Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi ngesintu. Amavasha bahlosile, bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye beucima ngamanzi. Mina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ukhathini ngumshana wakwaNgcobo ofuze fulele omashiya amahlangatha azoshumayela ngumzukulu kaMdumo igaba elimabanga lizalo uthumbu la tshatatsha utshatshatsha zalo upheshe uphesha zalo uMaguyana uMaguyana zalo uVaphi uVapha zalo uNokhonjo. Mina ke insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombi ziyamncumela unsizwa ziyamkhomba silwane esincane saphuma ehlathini ekseni kovivi sazivuthulula ngoba sicela amabethe ikhole likholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugqamgqama usathe inkankane lakhala lathi ngahamba lithe selositha lathi ngahamba ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca uhlala kuyintokozo kumina abafowethu nodadewethu ukuthi ngifike la kwi-channel yethu enkulu impunga yesintu TV la sifundisa khona isintu sahlukanise umkhuba nesintu ngoba enkathini esiphila kuyo yanamuhla ziningi izinto esizikhulumayo nesiziqhakambisayo sizibize ngesintu kanti ziyimkhuba ebizwa ngesintu. Mina ke bafowethu nodadewethu lo msebenzi engikwenzayo akuwona wami, umsebenzi wamakhehla angembetha kofuze ngoba iwona amakhehla angembethe nala kwagqitshwa khona inkaba yami ibona abangembethe ngalesipho abangembethe ngaso negama elithi impunga yesintu ngalethwa iwona amakhehla ngoba ikhehle likumina elingembethe ikhehle lidala kakhulu aliqala ukuba khona lake laba khona. Engisho ukuthi ke lo msebenzi engikwenzayo ngenza umsebenzi omkhulu ngoba ngenza umsebenzi wamakhehla kofuze nomsebenzi kaShembe. Akuwona wami lo msebenzi. Mina okwami ukuthunywa ukuthi ngikwazi ukwahlukanisa inhloko nesixhanti. Ngikwenze kube unogwaje omhlophe ugijima ehlungwini ukuthi lokhu kuyisintu, lokhu kuumkhuba. Ukuthi kufika kanjani kubantu angikhathalele kwethenjwa. Anginankinga ukuthi kufika kanjani abantu bakuthatha kanjani. Kodwa mina engikwenzayo ngenze ngikuthunyiwe ukuthi ngizokwahlukanisa phakathi kwesintu nezinto eziyimkhuba. Ngoba ziningi izinto eziyimkhuba. Manje angikwazi ukwembatha amakhehla amadala akabakhona nawayekhona imithetho yesintu ibekwa. Ngiphinde futhi ngizokwembathwa amakhosi amakhulu akwaShembe bese kube ukuthi ngizothi mangifika phambi kwabantu ngifike ngikhuluma inkohliso. Angikwazi ukuyenza leyo nto. Mina uhlobo lwabantu abangembethe ngembethwa abantu mina abakwazi ukuqonda nobuqotho. Ngembethwa abantu abahlanzekile nabahlambulukile abangazwani nento ebheke eceleni. Ithi ngakhulunywa into ebheke eceleni ayingiphathi kahle. Yingakho futhi ngingesabi nokuyikhuluma into noma ngabe abantu baningi kangakanani bayakholelwa kuyo. Kodwa mangingeyona ngiyaphumela obala ngoba abantu abangembetha bezwana naleyo nto. Yabona bafowethu nodadewethu angeke sakhohlisana. Kusukela endulo zazikhona izinto eziyimkhuba abantu bazishintshe bazibize ngesintu. Akuqali manje kunabantu abaningi
othola ukuthi ulwazi abanalo lwesintu balicoshela okanye balicoshela. Laba belicoshele khona uthola ukuthi labo bantu babekade bebanikeza ulwazi oluyimkhuba kodwa belibiza ngesintu. Ngizowenza umfanekiso. Kunomuntu okhuluma ukuthi uma wesifazane oganile indoda yakhe yabisishona, iyakwazi insizwa yakwesinye isibongo ukuthi izomngena. Uyayizwa nje leyo nto ukuthi iyamanyala leyo nto. Awukwazi ukubiza into enjalo ngesintu uthi ngokwesintu insizwa yakambanjwa iyakwazi ukungena umfazi ogane kancane. Amanyala la uyawezwa. Ukuba abantu abafana nathi abathunywanga ukuthi bazokwahlukanisa isintu nezinto ezimkhuba, angaba abantu bazi ukuthi leyo nto iyisintu kodwa ibingamanyala. Kunabantu abazi ukuthi uma insizwa ilobola intombi ingoduso kuyona, wena nsizwa nawe unalo igunya lokuyishela leyo ntombi uyilobole futhi nawe uthathe lezo nkomo zibuyisele kuwena. Baze bathini? Baze bathi inkomo ziyakhiphana, baze basho njalo. Ayikho leyo nto, akusona isintu leso, umkhuba loyo wabantu ababengamaqili. Umkhuba loyo ngoba ngokwesintu ngizokhuluma nje ngedukwe. Makuthiwa intombi iqomile, iqome ngedukwe, thina zinsizwa zangakubo akukho neyodwa ezoyishela leyo ntombi, ngoba sihlonipha insizwa yangakithi eqonywe leya ntombi. Naleyo ntombi ngeke siyishele thina zinsizwa zangakubo nazinsizwa zangakubo intombi, ngoba sube sihlonipha isinqumo ezithathele sona yona. Manje kuvela kuphi lokho ukuthi ingoduso yomuntu ngokwesintu uyakwazi ukuthi uyishele uyilobole? Umkhuba loyo. Umkhuba loyo. Mina ngikwazi kowami umlomo ukukhuluma into enjalo, ngoba mina abantu engihamba nabo abantu abaphethe isintu. Kanti isintu makukhulunywa ngesintu kukhulunywa ngento ehlanzekile, kukhulunywa ngento ehlambulukile. Njengoba ngishilo ngathi mina lo msebenzi engikwenza akuwona wami, ngenza umsebenzi kaShembe nomsebenzi wabantu abadala bakithi. Kofuze fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela. Uyabona lenyanga esikuyona inyanga enkulu lena bafowethu, ngoba inyanga la sikhumbula khona umqalo webandla lamaNazaretha. Njengoba kuMeyi nje bafowethu, inyanga enkulu kakhulu lena, inyanga edinga ukuhlonishwa. UPombela mefika bafowethu wafika wakuveza ngokusobala ukuthi uthunyiwe. Akashongo ukuthi hayi lento engiyenzayo eyami. Njengoba nami nginitshela bafowethu ukuthi mina lo msebenzi engikwenzayo akuwona wami, umsebenzi kaShembe, namathamba alele phansi kothuli lomhlaba akofuze, amathonga akofuze, nami ngithunyiwe. Mayifika indlamhlathi kaMayekisa, umuntu omkhulu emhlabeni wonke jikelele, akekho komunye umkhulu okudlula uPombela. uPombela bafowethu umefika emhlabeni ufika abantu abampisholo banezinto abazenzayo. Ijulileke lento engiyikhulumayo ukuthi uPombela mefika emhlabeni, kodwa soyichaza ngelinye ilanga ngoba omunye umuntu uzothi ngoba nje wayevele khona emhlabeni, ngoba ukucabanga kwabantu akufani. Pombela mefika wayethunyiwe, ethunywe oShembe ukubeza emhlabeni. Ijulileke lento engiyikhulumayo. Uyabona ngale kwelamathongo kwahlangana amathongo ebika koShembe okuwumkhulu omkhulu ukuthi naba abantu abethu sebesukile endleleni ekufanele ngabe bahamba kuyona. Yingakho bahlangana bodwa oShembe babuzana ukuthi ubani ozokwehlikela emhlabeni ayokhuluma nabantu abakhumbuza indlela kaMkhulu womkhulu nendlela yokuphila ngokwesintu. Bathi mabebheka ngempela bangabona ukuthi ubani kufanele bamkhethe, ngoba wayengekho abangamkhetha ngaphandle kaShembe. Base bethuma uPombela isitimela samaMpondo. Yingakho uPombela mefika ehambe ikhuluma indaba kaShembe
wayehlala ngaso sonke isikhathi ethi thina boshembe sithunyiwe. uBombela akashongo ukuthi mina Shembe ngithunyiwe, wathi thina boshembe sithunyiwe. Ijulileke leyo nto ngelilanga soyichaza. Noma ngabe ikuphi lo ehamba khona wayethi sithunyiwe, noma efike emakhosini ezokhuluma namakhosi wayesho ukuthi sithunyiwe, uthunywe oShembe. Ngoba kwahlangana oShembe babuzana ukuthi ubani ongakwazi ukukhuluma indaba kaShembe emhlabeni, ngoba akekho umuntu ongakwazi ukukhuluma indaba kaShembe ngaphandle kukaShembe. Base bethuma uShembe ukuthi eze emhlabeni azokhuluma indaba kaShembe. Kulungile, angidlule lapho. Uma efika uShembe emhlabeni, ufika abantu banemkhuba abayenzayo abayibiza ngesintu. Kubulawa ingane mezamawele, bathi baliginyisa igabade, bayibulale. Mbulala kanjani umuntu edalwe yithongo noNkulunkulu? Mbulala kanjani? Amathongo nomkhulu omkhulu bambone kufanele ukuthi baphile labantwana, kodwa nina nithi akufanele ukuthi oyedwa aphile. Kufanele oyedwa agwinyise igabade endiswe. Umkhuba lo kwangesona isintu leso. Wathi uma efika uShembe, ufika abantu bashayana ngenduku, bathi bafundisana inhlonipho. Yonke leyo nto umkhuba. Kwakuyimkhuba yonke leyo ukuthi abantu mabezoshayana ngenduku basebenzisa imithi yenduku, bashaya abanye abantu ngoba befuna ukuhlonishwa. Kwakuyimkhuba yonke leyo. Ngokwesintu thina siyadodisana, nenhlonipho siyakwazi ukuyifundisana ngokudodisana. uShembe wafika wathi insizwa zingasayidlali induku, kodwa zihlangane zidodisane. Angizungena kakhulu lapho, angizungena kakhulu. Wathi uShembe mefika, ufika abantu bakhohliwe imisamo yabo, basebenzisa kakhulu imithi, bakholelwa kakhulu ezilwaneni. Wafika uShembe baguqula, wathi cha, nina kufanele nisebenzise amakhambi, nisebenzise imvelo. Ningashintshi imvelo, niyiguqule, nihlanganise namathambo, nihlanganise namafutha ezilwane. Ngoba maniguqula imvelo senenza okuphambene nokamkhulu omkhulu. Wabhala kwincwadi yakhe wathi kuyisono kona lokho ukuphatha umuthi ngesandla sakho. Wayekhuluma into enjalo ukuthi akakwazi umkhulu omkhulu ukuthi edala imvelo bese wena imvelo uyayishintsha uyenza into yakho. Uma efika ufika kumadoda kaMjadu. Amadoda kaMjadu ayinomuthi onzima kakhulu awayibiza ngobaba nomama. Kuthiwa lo muthi kwakowentombi wawungenisa kakhulu futhi imfuyo, imbuzi nenkomo. Wafika uShembe batshela ukuthi abalahle konke, ngoba vele uma kuukuthi esikhwameni sakho kukhona izinto ezingalungile uzolahla konke, akukho ekuzothiwa kushiye. Kuthiwa lamadoda avumelana athi ngeke mfowethu sesingalahla nobaba nomama. Uzokhumbula ukuthi awukho umuthi ekuthiwa wentombi ongenawo amafutha esilwane. Nayi indaba la ikhona ukuthi le mithi le ejulile ekwazi ukwenza izinto ezijulile basopa ikhona into yesilwane. Ukhulumile umfoka Khoza wageqa amagula, wafika uShembe balahlisa yonke leyo nto. uShembe baguqula abantu wabafaka endleleni kamkhulu womkhulu, wabafaka kwisintu. Ingako namuhla uma umuntu ekhuluma isintu bese avela athi hayi ukhuluma isintu sakwaShembe. Asikho isintu sakwaShembe. KwaShembe asikho isintu. Isintu nje siyisintu esomuntu ompisholo. Kodwa uma bafowethu nodadewethu sasuka endleleni yesintu, uShembe wazela kona ukuthi azosiqondisa zonke izinto eziyimkhuba. uShembe ufike waziveza obala okwezinqezesele. Wabhala uShembe esihlabelelweni sakhe wathi ungayibheki nokuyibheka intombi eseyigana omunye umuntu, kuyisono esibi leso. Uyabezwa kodwa abantu bathini? Bathi abantu ngokwesintu ingoduso yomuntu uyakwazi ukuthi uyishela. Ayikho leyo nto, umkhuba loyo. Ngokwesintu
kuyahlonishwana. Isinqumo somuntu asesithathile namandla omuntu uyawahlonipha. Ayikwazi ukuthi insizwa izothi silobolile bese uthi wena uzoshela ingoduso yayo. Siyisizwe esimpisholo sabunjwa ngenhlonipho. Kufanele sihloniphane. Umuntu ungumuntu ngabantu. Uma ungeke umhloniphe omunye umuntu, uma ungeke wahlonipha amandla akho omunye umuntu, umuntu yini wena noma uyisilwane? Manje kunabantu ababekade bamaqili, ababenza izinto eziphambene bese bezibize ngesintu. Ayikho lento yokuthi ingoduso yomuntu uyakwazi ukuyishela isoka la ulikhiphe ngenkomo. Ayikho leyo nto, umkhuba leyo nto. Umkhuba futhi omubi. Ngokwesintu insizwa makuthiwa iyalobola uyayihlonipha leyo nsizwa. Uhlonipha amandla ayo nezithukuthuku zayo. Uphinde uhloniphe leyo ntombi elotsholwayo. Ngoba uma uhlonipha leyo ntombi elotsholwayo ukuthi iyalotsholwa, uhlonipha isinqumo ezithathele sona yona. Yonke lemkhuba bafowethu kufanele ukuthi sikuveze obalo ukuthi akusona isintu leso. Ziningi izinto ezingesona isintu. Abantu abavele bame bathi hayi isintu. Masifika thina sikhuluma iqiniso bathi silahla isintu. Ayikho leyo nto leyo. Manje nake bafowethu ingako ngisho ngithi lenyanga inkulu kakhulu. Ubhombela ufike wehlukanisa izinto ezimkhuba wathi abantu abaziyeke. Izinto eziyisintu ezokwenza ukuthi abantu kwelamathongo bangene kwayizona zikhuthazayo. Kodwa thina masoloke sibambelele entweni kulokuthiwa isintu, sibambelele nasentweni uthola ukuthi zenziwa abantu abamaqili. Ayingeke kulunge bafowethu, ngeke kulunge. Uyabona mina khona into engiqhatha kakhulu nabantu abaningi. Ingiqhathile ngiyikhuluma lapha nezinkundleni zokuxhumana ku TikTok. Kodwa ke ibingiqhatha kahle nabanewethu ngoba besifundisana. Hayi ukuthi besixabana. Besifundisana bengiqhatha ngaleyo ndlela okuwukuthi bona bayazi ngenye indlela, mina ngambulelwa ngenye indlela. Indaba yelongwe. Ngoba futhi ngeke sakufihla ukuthi ilongwe akulona la kugane khona unina. Uma uthe la khona kungani ningakwazi ukushisa impepho? Kungani imkhuba yakhona ingeke izenziwe kulona? Uma kuwukuthi yake yenziwa bese kuyakhaleleka ukuthi lento eyenziwa kuwena okanye lesike lenziwa kuwena kwangafanele lenziwe. Akukwazi bafowethu, asikwazi ukuthi umuntu wesifazane uzothi ephumile wenze okungalungile uma sebuya kuthiwe lengane yale ekhaya. Leyo ngane asiyicabangeli masikhuluma kanjalo. Ngoba ithongo lale ekhaya lizoyikhahlela legane. Ngoba lona liyazi ukuthi akuyona yale ekhaya. Noma ningafika emsamo nezimbuzi nifike nithi lo siyamfaka phakathi kwekhaya. Akusho ukuthi abantu abadala bakulowo muzi sebevumile. Ngoba abantu abaningi banomqondo wokuthi abantu abadala uyabalawula. Awukwazi ukubalawula abantu abadala. Akukwazi ukuthi umfazi oganile phakathi kwekhaya uzothi ephumele ngaphandle wathola ingane wena bese uthi uzokwenza kube lula ukuthi lengane eyami lengane. Lengane sengiyayifaka emsamo wale ekhaya. Bese ucabanga ukuthi ngokuhlaba imbuzi wababikela abantu abadala lokho sebekuvumile sebekwamukele lokho. Awukwazi ukuyenza leyo nto. Ngoba kubalekile bafowethu nodadewethu thina esifundisa isintu ukuthi sibafundise abantu ukuthi akuyona yonke into oyothi mawufika emsamo uzoyikhuluma nabantu abadala okanye uzobethulela yona bese bayayizwa. Njengoba kuthiwa abantu abadala badala kunawe. Awukwazi ukutshela umuntu omdala. Awukwazi ukuthatha isinqumo uqede bese uzotshela umuntu omdala ukuthi kunje bese ucabanga ukuthi wena uzovuma. Awukwazi. Manje bafowethu ngiyethuka mina uma kuwukuthi abantu izinto bazithatha kalula. Athi hayi umfazi umeganile nje lengane yale ekhaya. Akukwazi bafowethu. Uma ephumele ngaphandle icala lelasuke lenzile. Uma kuzala umuntu kusuke kuvuka umuntu owake wabakhona. Manje uma kuwukuthi lo wesifazane uzophumela ngaphandle lo muntu osezalwa le ekhaya imuphi lo muntu? Imuphi lo muntu osezalwa le ekhaya? Asikwazi bafowethu. Ezinye zezinto kubalekile ukuthi ihlukanise inhloko nesixhanti. Yebo abantu abaningi
banamagama ukuthi kusuke kwakhiwa ukuthula nokuhlala kahle. Kwakhiwa kanjani ukuthula phezulu kokungcola? Ngoba lokho kungcola kovuka ngelinye ilanga. Ubona emzini yobaba nomkhulu bethu kukhona inkinga ezingaka, ilento yokuhlala phezulu kokungcola. Sithi sifihla amahlazo, kodwa abanikazi bamahlazo bengasabanga ukwenza amahlazo. Uma sekufanele amahlazo kuphunyelwe obala khulunywe kwenziwe inhlambuluko, sekuthiwa manje ngeke isithunzi sisodicileleka phansi. Umuntu kufanele azi ukuthi umenza ihlazo kuzophunyelwa obala likhulunywe ukuze umuntu esaba ukwenza ihlazo. Ubona abantu abesabi kangaka ukwenza amahlazo ingoba amahlazo kuhlalwa phezulu kwawo. Akusonanga isintu into enjalo. Isintu asikuqhakambisa ukuthi abantu benza amahlazo bese kuhlalwa phezulu kwawo. Kodwa imkhuba yesintu ithi mase kwenzeka amahlazo akuhlalwe phezulu kwawo. Kodwa isintu sithi uma sekwenzeka ihlazo akuphunyelwe obala. Kwenziwe inhlambuluko, owenza ihlazo acelele intethelelo, ayithole intethelelo ukuze kusasa mase efika kwelamathongo afika amukeleke. Hayi bafowethu kulungile. Angingawageqa amagula ngoba ngemuke. Ngiyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV. Sizithenge nencwadi zempunga yesintu ezifundisa kakhulu bafowethu. Ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu, amava ahlabahlosile, uyokhuluza ukhokhobe, kanjalo nencwadi esihloko sithi indlela yesintu. Cha bafowethu, bengingafuni ukukuveza lokhu bafowethu, kodwa ngiyakuveza namuhla. Cha bafowethu, ngithi ngibonge kakhulu kubona bonke bafowethu abantu siyimpunga yesintu abavele basijijelele nje inkece bathi impunga yesintu uphuza unemenite. Hayi bafowethu, mangingake ngiyibonga into efana nale ngabe nginephutha kakhulu. Kukhona nabaphesheya kwezilwandle ngithi ngiyabheka MoneyGram ngibone ngithi habe naba abantu bo. Hayi bafowethu, ngiyabonga kakhulu. Amathongo bafowethu anandisene. Lokho bafowethu kuyinto enhle kakhulu bafowethu manikwenza kusuka uthandweni. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, ngabe ngenza iphutha elikhulu uma ngingeke ngibonge bafowethu. Labo nje abenza lokho bafowethu ngiyabonga kakhulu. Nalabo abafisayo futhi nabo bangakwazi ukuthi bakwenze ngoba kusuka enhlizweni yabo bafowethu. Ningabosaba ukwenza nibokwenza, naba nabanye bayakwenza. Ngithi ngibonge nje kakhulu bafowethu, hayi ukuthi ngiyazicelela cha, kodwa bafowethu ngiyabonga kakhulu ukubona bonke abantu abaphuzisa impunga yesintu unemenite. Amathongweni bafowethu anikhanyisele, anenzele izinto ezinhle. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke njalo nisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV, bese sithi nje impunga nga mina sengife mina